Sanibonani. Igama kuBhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini. Hawu uzoshuba ke namhlanje. Uzoshuba namhlanje. Kunento engihlale ngiyitshela abantu ngithi umhlaba nempilo ayiyona lento le ocabanga ukuthi uyiyo. Umhlaba awuyona lento ocabanga ukuthi yiyo. Empilweni wena nomndeni wakho lwela ukuya phambili. Uma ngabe ukhuluma uyala izingane zakho ziyalo ngokwenqubo yala ekhaya. Ungafakazi ngengane yakamakhelwane ngoba uyazi. Ungafakazi ngekhansela lendawo ngoba uzazi inkinga zalo. Ungafakazi ngosomabhizinisi omaziyo ngoba uwazi ama challenges. Ungafakazi ngenduna yendawo. Ungafakazi ngenkosi yendawo. Ungafakazi ngesilo sendawo ngoba wazi ukuthi umuntu what is it that he or she is going through. Ingane yakho ifundise umthetho wakho ozowumela namhlanje uphinde umele nakusasa uphinde umele nangelinye ilanga ngoba lemhlaba awuyona lento ekuthiwa uyiyo. Mase ngicela abantu abathanda ukukhuluma, abantu abayiyeke lento abazenza ama-analysis angathi shu, bathi mabekhuluma bathi usiko luthi thina kwaZulu usiko lethu luthi. Abayiyeke lento ngoba khona into eyakhiwa abantu iphinde futhi iphulwe abantu. Bekumthetho neshow ukuthi awusoze wawuphula wena ngelinye ilanga. Iyokusiza lento. Nawe futhi ungashaya umthetho ekseni, emini uyawuphula, ebusuku emini uyawenza, ebusuku uyawuphula. Kodwa bese uthi umthetho walekhaya akuwona umthetho walekhaya, umthetho loyo wenkanuko zala ekhaya loyo. Mawuzobeka umthetho nje akube umthetho nawo ozocomply to. Ungabeka umthetho ngoba kumele ube umthetho kwabanye kodwa kuwena ufike ungasebenzi. Siphinde futhi sibonge imbokodo. Yabona mawungakwazi lemhlabeni ukubona amandla umuntu wesifazane awakazi lutho. Ngangayichaza lento komunye ulive video wami owadlula. Ngathi mangabe kuthandwana kuhlalwa ndawonye amandla edlozi ahlala kumuntu wesifazane. Why umuntu wesifazane? Ngoba uyena ocleanayo, ngoba uyena ophekayo, ngoba futhi uyena owashayo lekhaya. Okusho ukuthi uyena onakekela umuzi. Amandla edlozi elikhulu ahlala kumuntu wesifazane. Uzokhumbula ke nawe khona into eyenzeka nje la kuma social media la kade kutrenda kuthuka abantu besifazane, ngizothi inhlamba leya. Kuthuka abantu besifazane abagana sebenezingane. Umuntu abe nesibindi sokuthi athi amanyala kodwa ekhuluma ngomuzi wenye indoda naye enomuzi wakhe. Bathuka abantu besifazane impela baze bavuka bama bathi ayisikhathele phela ukuthi sohlala isithukwa ngoba nakho sasithi sinikeza umuntu ithuba kanti umuntu esemnika ithuba yena uyadlala empilweni. Ukanti ngizobona ukuthi uyadlala esengitholisa ingane ngoba nakho ngidlale umuntu okade edlala kufuna aqhubeke yena adlale ngabanye. Sekufuna impilo yami mina ngoba sekunengane yakhe iphele. Kwathi wayo usiko lakaZulu luthi mawuyinsizwa yakweni awumthatha umuntu osenengane komunye umuzi. Kwakuyinhlamba leyo. Bahlangana abantu besifazane bayibona leyo nhlamba balwa. uNkulunkulu emkhulu namadlozi emakhulu avela amandla abantu besifazane
uyabona into eyenziwe ungangezwe lakhe kube yimpendulo kubantu besifazane kade bekhala kwaba yimpendulo, yaba yimpendulo kubantu athi umuntu befuna ukufeza inhloso zakhe athi impilo ithi usiko luthi. Njengamanje umuntu nomuntu usezofunda ukubheka indaba zakhe, sezofunda umuntu. Ngeke manje asathi umuntu bekhuluma athi thina kwaZulu sithi, ngoba manje kushintshile ukwenza kwaZulu manje. KwaZulu manje ithi uma umthanda umuntu wesifazane noma ngaba nezingane eziwu100 umthanda, mthathe manje umlobole nazo. Shintshele ukudla eplatini manje. Umlobole nazo, umshade nazo. Zibe yingane zakho, shintshile umthetho. Ngifuna labantu abathanda ukuanalyze, abahlale beanalyze aba-analyze izinto ezivela emaphepheni, ba-analyze. Ngifuna ukubona ukuthi ke le bazoyi-analyze abathini, ngoba sekushintshile manje kwaZulu. Shintshile. And into mayingashintshile usuke uzoyiphikisa bese uyakunqoba ukuyiphikisa, ayishintshile. Kodwa into mayizokwenzeka bese ungakwazi ukuyiphikisa ibisi yaqhubeka iyenzeka ungayiphikisanga, shuthi ufuna kulandele lonto ke leyo. Sekushintshile ukudla eplatini manje kwaZulu. Inyembezi zabantu besifazane kade bethukwa kuthiwe kuphelile ngabo ngoba basuke batholela amahlathi izingane, ngoba basuke batholela abantu abangekho responsible izingane. Inyembezi zabo uNkulunkulu uyiphendule ngenye indlela, wavele wasebenzisa indlulamithi ukuphendula inyembezi zabantu besifazane. Angizili impela ukuzogxeka la, kodwa ngi-understand amandla kaNkulunkulu, ngi-understand amandla omuntu wesifazane oyinzala abantu, ngi-understand inhlamba abathuwe ngazo abantu abagane benezingane, abanye baze bashada kuze ku-affecteke ngisho umkhwenyana owashada umuntu onezingane mase phushwa into kuma social media. Yonke lento iphushwa mase kuthiwa usiko luthi, mase kuthiwa kwaZulu kuthi. Sengithi manje mina kwaZulu kushintshile ukudla eplatini. Usuzothini manje? Ngithi mina lapha ekhaya mangabe kuukuthi ukhulisa ingane yakho ufuna ibe intombi nto, ize ibe neminyaka ewu21 noma ngaphansi noma ngaphezulu, faka umthetho wakho enganeni. Faka umthetho wakho. Ungathi mntanami iziphathe kahle ngoba uKing Bhaka wathi. Faka umthetho wakho. Gada ingane yakho mama. Hlala phansi ngane yakho uyifaka umthetho wakho. Ungawufaka umthetho ekuthiwa isintu sithi, ngoba isintu mase sijika sojika nezingane zenu. Ngathi isintu sithi. Njengamanje masingabheka abantu abayishintshile indaba yesintu nendaba yosiko, hey bashintshile abantu. Isibonelo nje, sikhule thina kulotsholwa ngenkomo ziqhutshwa. Kuusiko nje lolu ukuthi mawuyolobola nje uphusha inkomo ziqhutshwe, ufike zithi uyibeke lapha yana kumenyeze zibalwe inkomo, mase uyabona zidudula inkomo zifike emzini. Bekulotshola kanjalo nje. Kuusiko lwethu nje ukulobola nje uqhubha inkomo. Yashintsha leyo nto. Inkomo kwathiwa sezimali. Kwashintsha nje. Kwangaba nankinga ukushintsha ngoba yindaba, ngoba kusayimali. Thema kusuka la kwashintsha kwagcina sekwenziwa ngisho ama-EFT bengabe kulotsholelwana. Kwashintsha nje. Sikhule thina kulinywa emakhaya, kuhlala khona kulinywa. Umama hlala gadi imizi, ubaba emsebenzini. Kwashintsha, omama basebenza, omama baba hands on. Yashintsha nje impilo. Yashintsha nje yonke into. Sikhule thina kugitshelwa amahashi, kugitshelwa imbongolo, kugitshelwa yonke into. Yashintsha impilo nje. Kwagitshelwa imoto. Gitshelwa imoto. Kunento eziningi ebezenzeka ngokwempilo yangalezi yakhathi kwashintsha. And makushintsha izinto abantu eyifavor bona,
eyifavor bona bajabula bafe kuyimanje thina besikhule mina ngifike sekukhanyiswa yini ibhebhebhe yini lanto ofaka uparafini bese kuvela intaba phezulu bekukhanyiswa leyo nto yashintsha into khona ugesi namhlanje akaze kuthiwe obaba mkhulu babekhanyisa ibhebhebhe asikhanyiseni ibhebhebhe ogesi balaba impilo eshintshayo bese ziyothandweni ngicela niqonde lokho uthando luyisifo esiyingozi kakhulu esihlula ngisho ingqondo uthando uyabona bengabe usethandweni mfethu usuthandweni ukuthi uthandana nobani kodwa if you are madly in love ngisho ukudla kudleki ngisho ukugeza akugezeki mangabe ufrazwe uthando mangabe ufrazwe uthando kanti wena madly in love wafrazwa uthando akugezeki that's what I meant akugezeki kodwa makuthiwa usemathandweni yila ugeza khona impela ngoba usemathandweni ujabulile so uyabona umuntu besothandweni nomuntu amthandayo awunali ilungelo lokugxambukela othandweni lomuntu kodwa bekulula abantu begxambukela emathandweni abanye abantu afika umuntu ayekolala nengane yomuntu enengane kodwa bese yolobola useyabaleka manje usethi ngiyofuna itshitshi mina yini liyonto emakhoneni uyalala nomuntu ngoba imost yalabantu abathi sifuna amatshitshi abanaqiniso emakhoneni balala nabantu abanezingane zabanye abantu abanye baze babhidliza imishado yabanye abantu kodwa umuntu besethi useyolobola useyambalekela umuntu ekade lala naye aze wamshisa umendo wakhe aze wamshisa uthando lakhe useyambalekela usenzani manje useyosukela itshitshi innocent kwayilona uzothi bengabe eseqove kahle bese yashita bese yahlukumeza kule kuthiwa uSibani bani uganele ebukhosini wagane yitshitshi kodwa itshitshi sihlukumezekile ebukhosini alikwazi ukukhala kodwa ungangezwe lakhe yena uqhamuke kumina nje ungikhombisela iqiniso ningixolele bafethu ngiyazi this is very emotional and touching topic but we need to face the truth kumina ungangezwe lakhe nje nanamanje usangikhombisela iqiniso ukuthi akwenze emakhoneni aphinde futhi azokumela in public aphinde isinquma sithathayo akwazi ukusimela baningi abantu abafisa ukushaya